Ngibona kana mfaka computer phansi aqopha manje lapha mdlalo khona ufuna ngiphoza ngiphuza umzimba kohlapana ngelithi. Uzulu Carlos ofisa ngakufaka amandla. Loliphuta lezincane mfowethu. Onato futhi ekulonyoko madoda. Awu, uSulu sikaMadiba lapho khona ngavuna ubona bathi bavide embekezeli. Abadide emhlabeni esethe evuthayo. Avume phansi. Abadide emhlabeni. Umoto kama mnandi ngaliphinda ngabe imoto sanibone ekhaya. Wathi akafuni ukuphazanyisa. Intro yakhe. Nayisho nje Yabona nje ngeke kulungeke emsini omama basemsini ave bekuthanda ukukikisa. Bakikisa. Phela bakikisa bomama. Manje bakikisa wena. Uyangidisturb. No umuntu akabingelele sanibonani igama lami ngugudluza iPhenti ngwakamchunu. Iphuma emtshezi oqhumfaneni. Kwelakithi kwesikamandla mala. Njalo ekudleni zokuxhumana bangazi ngozamani umeya wakamchunu. Into esiyenzayo wakamchunu sisebenza Nabantu abasebenza ngomlomo. Kudluza iPhenti kuvele into enoboya. Hayi. Ayikho into engibona njengegama lesindlavini. Ngoba thina igama lakho ngesibhaqa sithi igama lesindlavini. Ayikho into engibona ngalelo gama lelo like now let's say unisendele friend request ku Facebook, unanibheka Facebook wami Gudluza iPhenti kuvela into enoboya send you a friend request. Hawu uvela ubona ukuthi hayi kuzonyiwa la. No, why are you sending me a friend request negama linjalo? Abantu ufuna ukusendela ngamagama kanjani? Zamani Mbatha send you a friend request. Welele. Yes. Kanti ingane Hayi ubhebhelethe. Yo, I'll be bora mnasana. Like why? Ubani ubhebhelethe? Nje, we're just making an example. Oh, why unegama linjalo? Kwala likhona ilihlanya lapha eCabhani lapha lalithanda ukubhebha amatshe. Oh like Usibone nje ayibonanga lapha. Ulenzani ithi? Ulenzani ithi? Wathi ayisuka lapha. Hayi, asu. Ingane senze kugijima zamshaya. Unaligama lesindlavini wena? Mina mina ngumnqobishi nganitshela nje isuku. Awu igama lika ma Umfokazi wami. uyazi ukuthi mina like mhlawumbe umuntu ongaziyo athi zamani noma sijwayelene nje ngiyamkhuza ukuthi msungibiza kanjalo awusiyo ma wena yabo ngibiza ngegama lokumthizwa angwafuna amagama manje ngibiza ngawo ngiyandile kodwa umbare bayadelela siyamthanda umthida nje like ngabatshela nje igama lami ngabatshela athi angikwazi usho ukulibhala mina ngesizulu ngoba alikho angeke futhi ngilisho Libele. wena usongazi nje nguzwani umfokazi wami yalisho mabefuna ulibona abaphindele emuva hayi Kham khona lapho. Ngalichaza futhi ukuthi bangibiqamba kanjani ngalo. I know the story. Waye emgidini. Eyodlinyama. Wabuya babuza ukuthi ngoyeni. Washo ukuthi hayi ngemuzi nyama. Okay. Ukhemuza. Nalo ngabona kalomtsizwa. Kalomtsizwa la ukuthi ukhula ngalo ka kithi. Hayi ngambi. Igama yabo ngicela isitori esincane igama legama liya ngegameko zomuntu. Into engangiyisho Nangokwenza kwakhe. Wawenzani wena? Yabo hayi nothelami. Wawenzani wena? Nothelami. Kunomfowethu ebesisebenza naye sisebenza emakhumbini angithi kunamakhumbi mina. Hawu ilunda namakhumbi. Nelunda. So sasivakashela omunye umfowethu onamakhumbi kwakunomsebenzi kubo yabo. So uma wakhe uyisangoma nani nani. So makuhlatshiwe inkomo I think lezi zinto eziphuma ngaphakathi umswani nani basuke bezozenza something ngiceli. Oh yeah. And then yena njengomfana wasekhaya wathatha umswane wayewuchitha. So sathi sihlele endlini kwafika uma wakhe yabo. Bazobuza endlini wathi ubani ochitha umswane? Kwathiwa hayi usiyabonga yabo. Sathi mesuka sesiye renke sambiza ngokuchitha umswane. Ngabatshela ukuthi izibongo ufika ngezigameko zakho awuveli ube nezibongo uyayiqamba awufika nezigameko bese that's why I don't have any because umlando wakho la yabona nje lelami lithi ukudluza iPhenti emakhaya uyabona ukuthi nidlala uMasicozi nani asikho isikhathi sokuthi umuntu wesifazana uthakathi amgudlo
you done. Imaqala wena Because ngathi kuyashesha. udlala uMasigcosi nanishana ngempela imacashelana vele. Oh, yasiyazi imbobo thina ukuthi naye. Hayibo. No ngibona ngathi basho ukuthi mina ngangenza ngazi kodwa ngislow. Wawubhayisa. Ah, sho ngangibhayisa. Wawubhayisa. Khona abanye ababe bhayisa. Yabo ubushimane yazi ukuthi uqala uqala kuMasigcosi. Yabo. Ukuthi wena mazidlala lese sodlala su3 kanje. Yabo. Mazidlala bese thusisi hayi mina Ngumama. Mina bese ngithi ngizobubaba or wena mawuthi uzobubaba kuthiwa hayi asingamane ngiyeke wenini ungabe umkhulu ubi iphoyisa Uzoba ingane, uzoba isigebengu. Uzoba isigebengu. ubaba nje Masigcosi Uvume. Vi wena wasidlala. Ndangithi ba yinjani. Wow, ayangithembi. Futhi sekusebusuku manje. Wena wakhetha Kusho ukudlala. njalo. Sekusebusuku. ngangithandayo le phathi yokulala futhi Shukuthi wena waluza ivirginity yakho kuMasigcosi. Hawu. thina Shukuthi nje wakhulunga nayo nje. Wakhula nje sowazi. thina ngithi sasikhula Hey, nalabantu abanye ekuthiwa yingqwele abadala kunathi so umuntu omdala uthola ukuthi kuna something emzimbeni wakhe esiyenzekile yabo and then nina nizoba worried ukuthi how why mina kungenzeki lo then mawufika ekhaya mawuthola ikhosomba mhlambe ekamereni thizeni we practice le yanto Oh, ngamanye ama masturbating phela iqala lapho Hey, hayibo. iqala lapho Oh, la qhamuka lapho igama lokugudluza iphindi. yebo Wasuvela Wakhuluza ukugudluza. Masigcosi kuMasigcosi. What's happening? Hey. What's happening with Bingelela kuqala. with the Umaqala tripod? wena uke wadlala uMasigcosi. Awungeke udla amasigcosi Uke wa emakhaya. kodwa uke wa Manje kuhlukile ukuthi mhlambe na like siqokile kanje kuyenziwa then you ukuthi ke wawubona kuya ngokuthi ubone kanjani thina ngithi basibone oma besondelana nobaba singazi ukuthi yini so uzokwenza lo kodwa mawusubone kahle ukuthi no akusondelana nje there's some exchange what exchange wayo umculo ubonile empilweni. kungcono ekhaya. Excuse me. Kungcono ekhaya. Ayibona kodwa ekhaya. Hayi kungcono. Hayi ke phela namhlanje ke simphetheleke insizwa ke ebuya khona le kude. Hayi ngilanda kude ke lensizwa wewe silanda kude. Umlandaphi? Umlandaphi? Ngimlanda le kwaZulu. ayostel Umlande buya futhi. Uthe uzothengela abantu base hostel eGross. ngibatshelile kuyalanjwa ngithi ama hostel Ehostel. ngabona besonkile bayalamba Ubuya kuphi insizwa kithi ngokuhlala? emakhaya mina ngwasemtshezi oqhumfaneni mawusuka nje la eGoli wehla Emtshezi. yebo Ngihlane la eMtshezi. kwadliwa khona abantu Hawu man people emtshezi Uyazi emtshezi? Ngiyazi Mtshezi ngeke ngezwe kuthiwa kudliwa abantu. Wazokhula namadlazi. Cha Ukuthi lento ufuna ukuyizwa. Cha uma esekhuluma ngayo ukuthi vele ngeke ngezwe kuthiwa badla abantu. Ngama Kudliwa abantu mase emtshezi. kushiwo umuntu wakhona kube isigameko senzeka kodwa ke nje ubusho ukuthi ke insizwa iba nezibongo zayo so nendawo yangakithi njoba sekuthiwa ilakhiwa khona abantu kwaba nomuntu wayene ngithi uyabaza abantu bayathwala Uyezwakala? Oh okay. Abantu bayathwala yabo so lo muntu angazwa ibhayiswe inyanga thizeni ukuthi ke kuze uboost into zakho be right you need to kill people and slaughter people and cook people you understand so wakwenza ke lo muntu wambulala umuntu wampheka Hayibo. ha yabo Uyavuma umuntu. watholakala Kwakumuntu oyedwa kanti owayedla abantu. kwathiwa wasemtshezi kwase kuthiwa emtshezi hayi ke Elapho kudliwa. dliwa khona abantu yeah Kodwa ungeke umudla umuntu shithi ulambile, ukuthi ulambile. Nangu se desert lapha ungamudla umuntu. ayingeke bafuthi bake bethi inyama ayifani yabo inyama nemokhule Kodwa siyazi ukuthi injani. uyayazi inyama ukuthi inyama ayifani Kodwa siyazi ukuthi inyama what if imnandi? inkomo nje uyakwazi ukuyibona ukuthi inkomo le yabo uyakwazi ukubona ukuthi chicken le imhlophe uyakwazi ukubona ukuthi oh ingungumbane le noma intibane le ikhala yakhona inyama so ngicabanga ukuthi umuntu nawe ungabona ukuthi ayingeke Amatop yase kuyabonakala phela ukuthi asidlisa noma yini. Ngicabanga ukuthi udla inyama enhloko kanti usodlo yemfene. or udla igundwane Yaphi? I'm good.
uhlala kuphi V yazi kumele senze i-series yokuthi uV uhlala kuphi uV ube seSoweto last week ubese Alexandra last week useSoweto amagundwaneni lawo ngathi amagundwana kwazi kwasha washala amagundwana abulisa ekseni zonke akabulisa amagundwana uhulumeni wakhe iphithenda yokubulala amagundwana afaka meeting amagundwana athi ngezokuthiwa Alexandra naseThembisa bekune target bekushiya ukuthi ke wabulala amagundwane awu100 then uthola u1000 thina ngeke wabulala amagundwane wethu nawo sengiwabula uthi uyasebenza imali athina eAlexander ngeke wabulala amagundwane wethu amini sikhule nawo siwaqhelile nangokuba kuthiwa there is a virus emagundwane thina Alexander nje besathi ukuthi hayi thina awethu sikhule nawo nje siyawathi sikhule nawo awethu ke Alexander sikhule nawo ne robot virus ngo2026 kunini sihlala nawo ngoba maselithi blue awele ingakho ngithi ayabulisa ukuthi hayibo uyabona amagundwane ekseni ukuthi hayibo kanti uThabo uphi hayibo uThabo so let me tell you about the Alexander ngoba nje wathi uyathanza nenzaba wena hayi indaba izanazo so mna as uV wakwaSigudu ndihlala eSoweto wow khale ndimo chaya umthetho so wena nasi isikhiyasa kwamphaya eBeginham and then eAlexander bendinenkesi belipha eAlexander yini inkesi hayi yeka na ungalathi utala angiyazi phela angenzela ngomkhaya ukuthi batshele ukuthi ongalathi utala googlisha ne isoka so uyeke lo beke Alexander futhi ngawari phelele manje uphelile lo mflower zwan wenzeni ngani uViati phelile indaba yakhe nelensizwa amaflower egraduation ukwenzeni uhlangana nendawo zabantu niyapheka niyathula ukwenzeni V no it ended niyoqomanize nifike phi mina yabona ke ndawuthanza umbuzo wakho yabona mina lokuqhuma ndize ndiyifelhlona ngaba lento endiyifuna manje ndicholi ndize ndiyoncwatshwa ndilale ngomqolo nodibamba umhlaba ngesifuba uthi hawu ubhubhile ndiqomile awusho nje mhlambe mosilinganisela ngonyaka banama boyfriend abangaka 2 4 6 8 18 a year yeah even 12 it depends but this year I think akutholale nabo bonke ngithi it depends why not hayi V hayi yini 8 yamadoda even in a year even 12 cut say edita le part even 12 so now maye wonke lamadoda lawa niyarokobala nawo yes siyarobala ukuthini ukurobala ukulala yes why is it a surprise are you surprised wamnandi kodwa akekho surprise angithi naye uyalo umnqobi mangimtshela ukuthi uyakwazi ukuthandana ngaphandle kokuthi abe nomuntu uyalo hayi namhlanje sineletha insizwa kini bayede yambona nje uba uya uzufake lezandla akahlaliseki ufuna ukufunza inzaba abantu yashisa yini yazi ukuthi why umuntu angafuni ukusinikeza into ini impendulo yokuthi yes exactly that's why ibona emhlolami hayi kahle hayi nayemhlolami thinga ukuxoxela hello people there what are people saying there nifuna sikhuluma singisi so iletha awuthi sizilethe ithinto zakithi izulu leletha le yeah na kuthi ngifaka izazi noma ngilikhipha uthi bayede nina besile ngabezitha wena wendlovu awusuka madoda inhle intro awu madoda imaqala la mawubulisa kanjalo kumele uthini mawuphendula umuntu mayithi bayede uthini wena bayede wena wendlovu ngabezitha abezithi kanjalo hayi kanjalo wena we-elephant wena wendlovu isimlando isizulu wena wendlovu hayi wena wendlo asithi basingathi ngikhuluma nani nje idolo liyaphaxaza inhliziyo yami ishaya isigubhu sempi ngenxa yento emangalisayo engehlele lapha eNongoma kwaNongoma uthi eNongoma shuthi beqondo kwaNongoma yes ngifunda ukula yo okay ngiphakathi nendaba eshisa isikhotha edla lube ethinta isibongo sethu esikhulu sakwaDlamini
umbuzo uthi usiba likhulu. kunganani odlamini beganana bethi baphuma kunsika yinye? Angizwa lo mbuzo. Kunganani odlamini beganana bethi baphuma kunsika yinye? Phendula Msinga kunganani? Kunganani sho ukuthi uthi imaqala uthi asihlaziyeni simuze ukuthi uthini singaphenduli into kanti akasho lokuthi esikuzwayo nokusicabanga. Yes, okay. Okay, Oruthi kanjani beganana bodwa ngoba baphuma kunsika noma uphikisa ukuthi akufanele ukuthi baganane? I think nami uphikisa ukuthi akufanele beganane ngokuthi kunganani odlamini beganana. Engafuni ukuthi kungani. kanti abodlamini baganana bebodwa na. Okay, qhubeka. Let's hear. Uqhubeka mhlawumbe soyithola then usuqhubeka. Mina nesithandwa sami sonke sizalwa kaDlamini. Ngathi ukhuluma nje. Isanazo insizwa. No qhubeka. Mina nesithandwa sami sonke sizalwa kaDlamini. Sasifihlelo luthando iminyaka ngoba phela ngikhule ngazi ukuthi ngokwesintu nezinkambiso zamaZulu izigaxa zekatana azihlangani. Lesizulu sishayisulu la ekhaya manje sibambekile. Wawanongoma. Awabanongoma. Engathi uxuba lesibhaca nje. Hayi. Yeah, into ezosiphazamisa angithi isiZulu sesahluka sesaba nezigodi. Indlela yokukhuluma. Sho ukuthi ukhuluma isiZulu sakwaNongoma. Sangakubo Each and every Nguni language is like that. Kanjalo. None nje it is like that. Yabona nje abantu bangapha ophongolo mabethi umuntu akekho bathi amuko. Nasithi akekho but bona bathi amuko. Amukho umuntu. Lawa bathi you understand ukuthi izigaxa zeketanga azihlangani yimi ufunda into engekho. Okay, hayi ke. Esho ukuthini lo? Isho awumchazele. Igaxa neketanga kuhlangana. Uyabo? Yimo ufunda into. Kushuthi kahle uchaza ukuthi kahle lo muntu abantu abazalanayo kahle ku-wrong lokho akwenzayo because uthi intombi yona izalwa uMadlamini. Uthi nawo kaDlamini. So ku-wrong kahle. Bazalwa kaDlamini bonke. Uyazi ukuthi umzala lona uzozala indodana lo. Umzala lapho. Okay, hayi ngena ku. Futhi kuyistidide esikhulu ukuhlangana kwanoma ubani nosibo olufanayo lwesibongo. Ngangihlale ngigubazela uvalo ngizitshela ukuthi mhla kwahlulaka lomhlola na kanjani kuyosha amakhwelo. Hey lo muntu ubhaleli yoshaya amakhwelo. Umkhaya ufuna ukusibona ukuthi sisasazi kahle isiZulu. Uqinisa ulimi. Hayi ngiyayithanda ke lo ndawo. Angimuzwanga lapho kodwa mhlawumbe maloko kodwa sengiyazi ukuthi okay kule letter lensizwa le ithi ithandana noDlamini kodwa ngathi akayithandisisi lonto kodwa usibuze lokuqala ukuthi kanti kahle bangakwazi ukuthandana yini abantu abo si interesting ngicabanga ukuthi kumele sikhave si interesting kakhulu but mhlawumbe ungaqeda maku ukuthi ungakaqedi ukuyifunda simxakile isiZulu ubovu. Uzokhipha ngamaglas. Inkinga mase ngidide isiZulu. Angazi noma yimi noma understand noma ngoba ngifunda lokho. EsakwaNongoma kufanele lokuyenda phansi mina. Ihlathele imnyama le. Ihlathele imnyama le. Sinkandla. Nibahle ngokuyiholela. Hazi zinkandla. Manje wena holele nathi siyasolela. We lead ourselves. Fuza kandla. Phezulu ke kudaleke lokho bebuphakathi kwemicabango yethi emibi kakhulu. Abazali bami basethulele amehlo thina madodana namadodakazi akwaDlamini sibambene ngezandla. Ngivele ngalungela impi yezikhali. Izinyembezi zosizi nemikhuleko yokuxosha amadimoni. Imbongi libhala. Yabo. Ngathi namuhla ubaba uzongisukela ngenduku. Umama yena dedela isibhaxo semkhuleko. Ukwazi insela lo. Ngimzwile mina lapha Uthini? Uthi ubehamba nentombi yakhe begaxane izandla. Hayi ke wena. Wena lapho ecabanga ukuthi ubaba wakhe uzoba nempi. Ayiphendula, ayiphinde futhi.
kudaleke lokhu obekuphakathi kwemicabango yethu emibi kakhulu. Ya ngoba bayathandana bayazi ukuthi bayathandana. Ucabange yani, Kwadaleka Pho. ukuthi If ubaba abantu- Bayazi ukuthi They know it's ukuthi wrong. iyabheda lento ukuthi thina Yes. sobabili sijola sabe sibonge sisodwa ukuthi siyathandana. Yeah. So manje lo mcabango ngiyabafikela ukuthi vele lento esiyenza i-wrong. Athi ngiphinde ya abazali bami basithulele amehlo thina madodana namadodakazi akwaDlamini sibambene ngezandla. Uyazi, babatholile, babatholile. Shuthi baba Oh basitholile uwofunda baba basithulela amehlo bona bathi basithulele basithulela amehlo. amehlo. Basithulela amehlo izulu lezi. Basithulela amehlo. I mean, they were shocked. Like, yasho ukuthi ama private school Shukuthi banithule banibonile. Bambonile. Bambonile babambane ngezandla. Uyayibona into leyo. Usethi ke ngivele ngalungela impi yezikhali izinyembezi zosizi nemikhuleko yokuxosha amadimoni. Ngathi namuhla ubaba uzongisukela ngenduku umama yena adedele isibhacu semikhuleko. Iyo le part ukuthi ubaba uzodedela ngesibhaxa ngisho ukuthi ubaba ubabonile wathi uzobashaya. Obvious. Zisho and then njalo. umama indaba wathi emkhuleko. abathandazela. Isho phela umama yabazo Obvious, baqalekisa umama uthi akwenza into wrong. Wenzani lapho kwaNongoma kanti? oh wena enkandla nithi ukuqalekisa uqanisela Awuyakufana makuthiwa ngizulu. Okay. sure Usethi kodwa hayibo kwamangala nethuna akekho noyedwa ophakamise izwi. Shuthi lento ade beyilinde ukuthi abazali bazokwenza akhona oyedwa ovela ukukhuluma ngayo Ithini bobabili. kanti le nkulumo? Saqhubeka. Okay. Awusenani Usethi esikhundleni selahle lomlilo ubaba uvele wagigitheka kancane umama wanika ikhanda emamatheka. Hayibo bahle. awufunde isinoju lesi Ngiqhubeka qhubeka mfowethu basihlale phansi basikhanyisela ngezizathu ezijulile zomlando. Basitshela ukuthi isibongo sakwaDlamini silolwandle sikhulu kakhulu futhi sinamagatsha amaningi afana noHlubi, noLudonga, noSibalikhulu. Amagatsha ethu asekude kakhulu ngokubuhlobo begazi. Kangangokuba wasabhekwa njengomndeni owodwa okhanya ibele linye. mfowethu So the parents approved. iciko futhi le So the parents approved. Angithi oDlamini siyabazi ke bahlukene. no Angithi njengozulu uzulu khona uzulu wase KZN khona uzulu wakabhaca uzulu owodwa niloyo Hayi. akusi uzulu owodwa noDlamini bahlukene khona oDlamini osibalikhulu khona oDlamini obani oludonga noHlubi so ubaba uyabachazela uyabachazela ngokuhluka yes kweyibona. uyabona mina ngimangele so izinto enje kuye kushiwo makuthiwa baqinisile abadala mabethi umuntu ufunda zafi kunesibongo sakwaHlubi ngakithi Hlubi yabona but bengingazi ukuthi oDlamini bakwaHlubi bengingazi iqala nje namhlanje Hayibo kodwa ngeke. Iphelile. ayikaphili Wayimaqala ujabulile bathi ubaba nomama bajabulile. Bamamatheka. Eh, Noba nisathi nje isizulu kodwa ukumamatheka is bajabulile mine. ukuthi ubecabanga ukuthi bazo. ubaba uvela wagigitheka nje Yeah. Yahlele ecaleni. Uthi isibongo sakwaDlamini isikhulu. sinamagama Shukuthi ngeke uze wazi ukuthi uDlamini omuphi. yebo Isho ukuthini? Shukuthi bathi abodlamini bangathandana. That's why I'm asking if baba approve le. bengathandana yebo how Bayathandana oDlamini noba uye uthi uDlamini akayedwa nje uyasho ukuthi abasuka igatsha elilodwa uthi basuka kwaHlubi. uthi abasuke egatsheni elilodwa Uthi awufunde lobasho noma kuphi. oyiphinde esikhundleni selahle lomlilo ubaba uvele wagigitheka kancane umama wanika ikhanda emamatheka basihlale phansi basikhanyisela ngezizathu ezijulile zomlando basitshela ukuthi isibongo sakwaDlamini silulwandle sikhulu kakhulu futhi sinamagatsha amaningi Yeah. afana noHlubi Into lamagatsha. noDonga noLudonga noSibalikhulu. Shukuthi oludonga noSibalikhulu noHlubi uthi sikhulu kakhulu ukuthi Sinamagatsha. mangabe niyathandana umbrella nabo sona wonke lamadodana lawo izibongo lezi zizalo uDlamini so bayisibongo esisodwa kahle kahle Yeah. kodwa uthi usho ukuthi phela uyagigitheka uyena uyayihleka le ndaba ngoba uyazi ukuthi abodlamini bayathandana bebodwa.
usho njalo hayi ngoba ulwandle noma mina ngiunderstand isibongo sakudlamini sinamagatsha manje sinamagatsha usho ukuthi sona udlamini uyi-umbrella ilukuja and then mesuba khona ke ukuhlukana kwabo ukuthi udlamini oludonga lo udlamini ohlubi nodlamini osibalikhulu kanjalo okay kodwa phe ukigideka okay ngiyayizwa mfowethu athi sizwe okungivuse umunyu ukuzwa ngesiko lasendulo elibizwa ngokuthi ukuphula isidumbu noma ukuqeda ubuhlobo. Ubaba ungicacisele ukuthi leli siko elingcwele lenziwa ngokuhlabela abaphansi imbuzi noma inkomo emhlophe qwa engenabala. Lokhu kwenzelwa ukunqamula ngokomoya lelo gazi elisihlanganisayo ukuze kususwe isinyama bese kuvunyelwa ukuba abathandanayo beshade ngokusemthethweni ngaphandle kokwephula imithetho yesintu. Uthando luyabona kodwa amasiko nawo anomusa. Ngicela nilubeke lolu daba emoyeni ukuze nabanye odlamini abasafake emakhanda phansi ngenxa yokwesaba bezwe ukuthi kanti amasiko ethu anendlela yokusula izinyembezi zothando. Yimo Sithobayo lona osasanganiswe injabulo uKadlamini Ludonga mize yamisa amakhanda mina basenongoma. Yeah. No, mayifika esiphethweni siyazwakala. Kodwa mina ngeke ngikupromote. Ngoba kwaZulu kuyichilo futhi kuyinhlamba. Yabona ukuthandana nomuntu enesibongo esifanayo. Ngaphandle kokuthi mhlambe angithi njoba sihamba nje emhlabeni. Mhlambe besingazi. Yabona. So lento le ubaba mayeyikhuluma ngembuzi nangenkomo kuhlawula edlozini lokho ngoba siyashweleza ukuthi besingazi. So izingane nazi seziyathandana sakwazi ukuhlukanisa manje. Yabo. Zathandana zingazi but awukwazi wena ukuthi akazwane wazi kahle ukuthi nanga udadewethu wakwanhlele example. Yabo wazi ukuthi onzele uzwana ucebe khulu then uhambe yomshelo hayi ube wazi futhi uyibona le nto iproduct ingane ezalwa lapho ezalwa ihlobo ivame kuba isidala ivame ukungaqondi kodwa nabo abazali bayayivuma phela nanga labo abazali bakhe bayayivuma kodwa futhi iqhamuka as if bebengazi lapha yabo ngoba ubaba mayichaza ukuthi kuyakwazeka ukuthi kususwe leli yagazi leliyana because umuntu kahle sizulini umuntu uyathenga umuntu nje uthenga ngesilwane ma ukholelwe emadlozini umuntu uyathengwa ngesilwane that's why wena ukuthi ungazalwa owakambotho noma mbuthuma kodwa ukuthi ushone usuka kamchunu kunenkomo ehlatshwayo eshamkhulu ngesimanje useyasuswa sibongweni sakhe umkhulu ngesimanje hayi kodwa ngiyayizwa lento eshoyo Maxingwane kodwa mina le letha le mina the way uqale lo muntu uthi yena ngabe bakadlamini bangathandana yini yebo mayigcina usho uthi asitshele nabanye ukuthi ingenzeka sho ukuthi uthi kwadlamini noma ukhuluma talent ngathi uyayipromote uthi ingenzeka ukuthi ke abakwadlamini bathandana ayenzeka ama mistake bafethu kodwa singayipromote nje ukuthi umuntu uzosuka nje aqonde ngqo lo muntu lona ubhalele message esanganiswe injabulo nikhumbule ebese khaya bathu yaze bese bese bemapprove yingakho esezoyipromote ekugcineni uyiqale kahle ibuze ukuthi abantu besibonga sodwa bengaganana nodlamini and then ekugcineni ngoba usejabula bayiapprove abazali useyipromoter ke as if I right lento abayenzile abazali ukuthi bethi kungasulwa ngani ngenkomo noma ngembuzi ngenkomo emhlophe maqala sho ukuthi mina njenganguzulu nguzulu wakwaBhaca uKhalmesh uzulu bani uKhalmesh angithi mina ngumchunu nguMacingwane uzulu abantu bakwaZulu uzulu uMageba so kuba nesibongo bese kuba nesithakazelo esilandelayo second so ngikubuza ukuthi ke like ngakubuza ngithi
angithi khona abantu abahlukayo nje obusho ukuthi oZulu babili so wena mawuthi ke hayi ngwakaZulu mina uZulu bani uZulu uKhalmesh uZulu kaMtombela okay yeah sho ukuthi njenganguZulu kaMtombela uKhalmesh ngeke ngize ngithandane noZulu kaMalandela kaMagemba ngeke ngithandane ngoba zigazi linye phela manje wazimlando uyazi ukuthi bafowethu uMalandela ufuna uqala wazimlando wakini ukuthi usuka kanjani uyazi ukuthi lento iya ngomlando ngikwenzele nje iexample abantu bakaMajola labo abantu bakaMchunu yabo so abakaMajola bakaMchunu yeah yabona babethakazela bathi macingwane yeah yabona nje bakuthiwa uJoli Inkomo Ngqulungu lo muntu kahle kahle kwakuyindodana kaMchunu yabo noma umlando ngeke ubambe kahle but kwakuyindodana ekwathi mayidiscipline ekhaya kwashuthi nenkomo eziningi yabo yasithi hey ilunda yasithi mina ngeke ngithathe inkomo yabo okay yasithi mina ngithathe inkomo yabona ngibaleke nazo ngihambe ngiye somewhere so moyi wanted ke let's say we wanted vele phela uyazofuna then uzoshintsha ubize ngomunye umuntu uyayibona le nto so wafi kwabiza ngoMajola la ekhona yayibo so ibongo lezi ezinye noNgqulunga nobani zisuka kanjalo ziqhamuka kanjalo yabona so uZulu wena kahle kahle uZulu wokuqala uvela uZulu lo kaMageba laba benu bakini mawungalandela umlando izokutshela into ukuthi wasuka lapha hayi vele mina nguZulu ka Lufulenja uZulu kaMtombela ngiyawazi wonke lo mlando lokuthi uthini umbono wakho imaqala before umbono ngiyathanda kodwa umbuzo wakho uV uke wasixoxela ngiyakhumbula manje ukuthi wena wawathandana nomuntu ngiyakhumbula wena wamlahla mawuzo ukuthi sibonge esisodwa noba wenza wavela wathandana naye mina lelisiwo lenkomo emhlophe elijobe hayi kanye intontone emhlophe ndiyalathi likhona kwaBhaca ndiyalathi ukuthi vele nawekhekile mawenzeka iphutha sasingajadi kaloku sasingadekani sasingeza kodwa phela nanilalana so what ukulalana phela kufana nokuthi ushadile kumele ukuthi uhambe I think ndiyathi naso ukuthi ke ngoku you decide to get married and then that's naso kumele ke ngokuthi niya decide ke ngokuthi hayi niyachadana ke ngoku anikwadi ke uvele niqhubeke nichadana nibe nihlobana kufuneka kuqale kwekhiwe le so angashadi kodwa niyalala nizala ingane yonke vele asile nhlobo asile nhlobo ezalayo thina but never say no asile nhlobo yabo asile nhlobo emitha so mina and advisor you know this guy mabaquthe inkomo emhlophe kanye ibhokwe emhlophe baphume ekubhobheni bajole bathandane bachate babe nabantwana uyazi ukuthi unesisho esithi izono zabazali ziwele ingane leso uyayazi leyo nto leyo kukhona omunye owakwasikhuluma istory esicishe sibe kanje but lesiyana sasihlasimulisa umzimba because kwakusisi exoxa ukuthi izingane zakhe umfana nentombazana uthi bayalala sebabambile yes izingane zakhe zandawonye like siphume esendeni elilodwa that's crazy ziyalala so uyabuza wayeposta kuTikTok ebuza ukuthi ke ucela advice kwenzeka mabashawe kwenzeka no ithi ke uthi akakaza khulume so ngiyakulento le ethi izono zabazali ziwele enganeni kwaqhamuka omunye wathi uyazi lento ungathola ukuthi umlando uyiphindayo kwaba khona abantu abaganga before wena wamthanda umchunu wena wamthanda umchunu nje uthi hey ngeke ngiyenze leyo nto mina hayi kuma akuthe kusonzele kanjani hawu angabe wena akuthe kusonzele kanjani lutho mina igazi yabona igazi lomuntu ke kuthiwa liyakhuluma yabona umuntu wakithi
Hey. Umuntu Akusenzele kanjalo. khona abantu That's too close. abantu ushuthi khona ilento engeke ngizwe ukuthi ke udadewethu mina bengihlala nabantu bakithi uthola ukuthi udadewethu omzala nani into engijwayele nje ubungqwele sibujwayele uthola ukuthi ke ngisendlini mhlambe ngiyageza nginqunu ngivula umnyango yabo umuzwa omunye ethi ayivala ngithi mina nginengane zakwethu la yini inkinga yabo because sabandawonye ngoba akukhona ngoba udadewethu ngisho ngingangena ebathroom egeza mawukuthi mhlambe ngikhohlwe something asikusidingo sokuthi athi afihlani Ukulala nodzadzweni nomfowenu nomzala umntwana ka-aunty kamalume amanyala like serious amanyala yes kuma kuthi kusonzele kanjalo ukuthi thina kwaBhaca siyatsanza ukulanza ithi ihlobo ethi fusi amanyala hayi fusi amanyala la Amanyala. vumana niyazi ingoma Ayasazi fusi amanyala la ungitshela amanyala fusi No, but amanyala you did not advise anga sikazi sakhuluma advise vele Diversity siniyayivala kalo. Awungeke Mna nchilo mna. Go ahead. Hlaba whatever that is it that needs to be hlabat and then continue with your relationship. ngoba ngicabanga ukuthi vele mangabe nami ngivumelana noVi ngoba mangabe ifamily vele seyivumile ukuthi hayi ikhona indlela yokuthi ke babizana Shwelezani lokho kushwelezani. Uthatha umuntu omthandayo ungabi indaba izani mina ngibuza ukuthi iqale kanjani Ube happy masiko. iqale kanjani ngoba phela niyatshelana ukuthi mina ngosibanibani kwasibanibani nawe usibanibani kwasibanibani kuze kufike kuthini sesiyathandana sazi kahle ukuthi vele ngudlamini iqiniso lilele kumuntu Sometimes ilele kumuntu uyena nxese kancane uyena umfowethu noma bona bobabili abangalenzanga iqiniso ngenkathi bazi kwakumele ubudlelwano babunqamule leso sidlelane bokuthandana sometimes this is how it happens. Ayazi uthanda Thina as khona abantwana bentombi abakhulela kulonina. For example me, I use uSigudu, but I know ukuthi utata akusiwa kwaSigudu mos. Sebenzisa kulo mama. So maybe sesidibane emafonini mos ngoku. You see me on TikTok, my name is Visigudu. Ubonile ifine yakwaSigudu. Now ilanza vele uyabona ukuthi akusile na yakho and then you start dating. But now as time goes by sengiyakutshela ukuthi actually uSigudu is my mother's surname. Komba utatamo wakwaMathuli. komba nisazana senivele nithandane nje iqala lapho lento yabona lento yokushela nje basenayiyeka lento yokushela nje basenayiyeka khona lento yokuthiwa cela sazana funa sazana kuqala So xa uthi cela sazana ubuza ukuthi umama kubani utata kubani. along the way sashelana nizokwazana ungifela nginawe endlini ngokusenazi ukuthi hayi angathi lento ngesiyenze mawungifela endlini ngokwenzani ngiyothi Uzofuna wapi kwaSigudu. mawungifela ngothi wapi kwakho khuluma yabona nje mina ngwakamchunu ugogo ozala ubaba uMaphuthelisi so yibonga embili lezo uyabona ukuthi angihlangani nalezo bongo uma awuhlangane nebongo zakho kwakho lutho uyahlangana ngisho ekusheleni angeni lapho yes uma uMahlongwane wasemangwaneni yes uzala uMandlovu angishuthi lezibongo zo4 angisheli mina uNdlovu angisheli uHlongwane angisheli umchunu angisheli so 4 yiyo ke nami engangiyibuza ukuthi ezinye ziyakhala ezakokhokho ukhokho akame kancane ukhokho ngizoshela isibongeni sakakhokho ngoba phela angithi kwakhokho ngizoshela mina kwakhokho ukhokho bani ozala ugogo logogo ozala ugogo uyazi ukuthi ke third generation mina third generation abanye uyazi ukuthi ikiyenzeke kanjani khona le but yenzeke esayidini lika baba yabo njoba mina ngowakamchunu ugogo ozala ubaba wakaPhuthelisi mina ugogo mina ngibiza ngomzukulu noma ngibiza ngomkhwenyana yazi waye ngibiza ngomkhwenyana because la kamchunu wazogana umchunu so nami ngumchunu ngumkhwenyane wakhe so nami ngingahamba ngiye kaPhuthelezi ngiyovusa isibongo sikagogo
Yibona leyo nto le. Ziyakhala hayi ngeke. Uyovusa I-critical lonto leyo kodwa sekukhona nje ubuhlobo sebukhandiwe. Hayi ke. Loko obakhanda omkhulu sebukhona. Uvusa ubuhlobo. Usebukhandiwe vele kodwa futhi manje phela senigazi linye wena uzaphinda futhi wenza yona lento. Angithi akusiko khabo gogo wakho lapha. Yabo. Sekhweni lamkhulu wakho. Asiva lesikhathi sesigijima ngoba phela ngibone uza ngezinto lana ngifuna ukubona ukuthi kahle kahle lezi zinto lezo zengazo zithini hayi asivaleni kodwa ke siyabonga mkhanga ukuthi usendele letter siyabonga kakhulu hayi sazo le ngiyayizwa le ndaba le emnani sebengayikhuluma nasemakhaya nje topic ekhona topic ekhona vele no hayi ngiyayizwa hayi ke asivaleni khona okunye futhi no khona okunye futhi ngicabanga ukuthi kuphelile kodwa ke akwesikhulumeni ngezinto ezenzeke enkundleni zokuxhumana mhlawumbe ngasibalela ilist top 5 amalunde abangwayo anentshebe nanokuthi khona lento le edidayo ekusafuna siyazi ukuthi ilunda yini so ilunda akusiumfana onepholo ukuthi mawusunepholo nje wathola ukuyithendanyana encane bese ubiza ngelunda usililunda ilunda umuntu oneraptor ofuna simbanga obizwa ngobhuti ngokwena khona umatiko onentshebana uthi ubhuti omdala ngisho emncane uthola ukuthi unazo ilunda olasiko nje elinentshebe ngoba manje uhlukane nendodana science so cabanga ugelenze nokhona yabona indaba zakho ama top 10 ufuna amalunda bona umfowethu ebesikhuluma naye nangi top 5 ekhipha yazwa khipha ama video TikTok top 5 amalunda abangwayo TikTok yes usamkelo ilunda mina nginganibalela nje top 5 yamalunda engiwaziyo amalunda nje engiwaziyo mina ngifuna elingena social media ngifuna elingena social media number okay nginibalele nje top 5 yamalunda engiwaziyo nje kuthiwa ilunda le number 5 ngizobiza uVitash wakanala awu madoda amathole funeral hey ilunda lelo ilunda omthole omkhaya futhi naye ongabitho sekandla bathengela uKing Zoso angazi ujwayele ugqoka abophatha Adidas so ilunda wamthenga lamaphatha hayi lamni u5000 lathi hamba uthenga icathulo hayi bangathi ngiyabona le video kunalapho khona abantu ngaphandle baye ngaphandle kwakuzoba umcimbi kaMthandeni emdletseni ngiyabona le video wena since wafika lana sizokwenza isetup lo ugqoka ophaca hamba uthenga icathulo yabo washo ukuthi uZoso izinto ezisebenza ngokopho wavela ngene ephepha uZoso wathenga amateki ka200 wabuya wathatha imali wayifaka ekhukhwini uyayazi manje number 2 elinye haya number 5 angithi ngifuna number 4 top 5 amalunda number 4 ngizodonsa inkosi yamamboma umfoka madoda uqulusa bethembe bethi kuhlatshiwe kwaSikakhane kanti umavavu sesibayeni kubo komboma ayi ilunda ke lelo sina ngesikhuluma wenzani phela mina ngifuna ukukhuluma umkhaya futhi inkandla lapha sinikho insizwa ke lezo and then number 3 omavavu number 3 ubani mava basemakhumbini bakhuluma kuzwakala ngiyabona insizwe ngiyambona bamnika isikhundla sani kambe lapha eKZN IFP what you call chairman angazi what ayangizisa ubhlungu le insizwa leyo sho ukuthi ngangiyimbangi kanti ngiyimbanga ngazi ukuthi ngiyimbangi nenye inkosi inkosi nje lezi zasezigodini oshela nenkosi sho ukuthi yena ke wakhetha inkosi le ntombi le yakhetha inkosi ngalesikhathi lesi somambeso wakhe le ntombi le kwafika umavava ehamba
ngehelicopter. So mina lezo nto zonke lezo ngizibona kuphi? Ngizibona lapha socials. Ngithi awu madoda. Ngithi hey le ndishi yabo lapha. Kushaya indishi. Hey soloko lensizwa leyo soloko nje ngibambela igqubu. Wafika lapha wafika nje kwezakhe zimizini. Bese sikhathi ngoba manje ngathi vele angathi wazana naye chief ya ngathi umavava ya ngathi wazana naye chief hayi kodwa ke hayi yangibuza sithe una number 2 manje besithe inkosi yamambomo umavava kaSikakhana yeah bese sithi sithe number 4 umavava simanje number 5 unala sathunala thathi 4 thathi uSikakhana inkosi yamambomo unumber 3 sizolanda laphana abathugi umfwangcobo uMapholo yebo What do you know these people? umhlelo omcimbi kaMaskandi I think is the first yomhlelo omcimbi kaMaskandi mayenza event kungenwa mahali emcimbini wakhe konke ama-artist amajahe kaMaskandi usuke wabizile kodwa singena mahhala ubizwa umcimbi wakhe umbuso wamaciko umbuso wamaciko ngiyawubona ushayela ugame umfwangcobo manje uthola kanjani imali ke mangabe usingena mahhala I think kuba nama sponsorship yeah because event yakhe mhlawumbe ukugcina kwami ukuchecka uMTN umxhasa uTelkom then nomasipala nani athi Department of Agriculture into enjalo so hamba number 2 unumber 2 emalundeni kahle into ezosishaya ushukuthi abantu bakho banama red ngoba uthe amaphela hayi banemoto ezinkulu banemoto nje okay baphatha lezi kwame kuthiwa amatasi yabona lezi ezithi zamagusha lezi egcwele imali lezo akasho ukuthi uye bank mawuthi ke ungizame ngo10,000 uthi okay uvula ikhiphela number 2 bese sithi unumber 2 bese sithi umuntu omkhulu umuntu omkhulu manje umuntu omkhulu bese ngizobuza isala kanjani umkhaya umuntu omkhulu number 2 emalundeni ngemfaka although ku space somculo umculi kodwa aphinde abe usomabhizinisi emazi umuntu omkhulu umazi umuntu umkhaya umkhaya naye isiqonqo wami sente engazi lo umazi umuntu omkhulu angikaya angizazi ukhuzana umfowampungosa phansi enkandle emandabe emathathamnyama umuntu omkhulu umuntu omkhulu elinye lamalunga ke lelo phela kumele endimeni kaMaskandi makukhulunywa ngamalunda yeah ukhona umuntu omkhulu ngelisala igama lakhe okay hayi ngiyamvuma okay unumber 1 yilunda elidume South Africa yonke li behind the scene kahle kulezi phelile hayi ukukhuluma sisi angithi niyakhumbula amagupta uyawazi amagupta ngicabanga ukuthi wonke umuntu onemali noma kuthiwa unemali sithina ngakithi makuthiwa uphunyele uRaf sikubuza ngegupta amagupta aqala ngaleso sikhathi amagupta kufika kwa South Africa niyakhumbula ukuthi imaqala igama labo amagupta unumber 1 ugupta the person number 1 angathi amagupta not ngathi amagupta kodwa amagupta awahlukani naye ayibo hayi ngathi ngiyamazi ukhulubuso wakazuma ukhulubuso wakazuma ukhulubuso wakazuma yes mina ngazugeza ihlekisa hayi angimazi uba nefoni ugooglisha ukhulubuso khulubuse Zuma khulubuse I don't know any of these people. He's a billionaire V wena uzanga lutho nje I don't know any of these people. bonke abantu bengibabala lapho ba ama-millionaire uyi-billionaire yena No. khulu akasahlala eSouth Africa useDubai njengamanje angimazi nalo muntu lo hawu bafowethu nango ngiyayibona lensizwa lensizwa lena yake yatrenda engakwazi ukungena emotweni yes hayi angimazi indodana kaZuma indodana kaZuma nazi wazi uDuduzane hayi
Ilunde. Yes. ufuna laba bangaka evi Uyabona kubantu Sayibeka lapho mkhaya abanemali ukuthi ubheke. eSouth Africa. Sengithi eSouth Africa man. Amalungu. Emabhincini. Uyena umuntu onemali kunabo bonke bayazi. Uyena bhutike wasendimeni lo ekuthiwa ukhulubuso wakazulu. Abaculi ebebathathisa i-trip abasephesheya. Ethi manje ufuna ukuya eAmerica ukakhona umculo wamaskando ngazi eAmerica ethi hey angazi ethi okay nikeni quotation yama flight malini Should babephila abantu. Hayibo wathi isikhambeni siyabonga kakhulu macibona. Asikubone futhi ngolelizayo, masikubone futhi ngolelizayo sibonge kakhulu. Zwani. Hawu. Bafuna uvalelisa yini? Out. Khona kanje. Jabula kubasambeto zale incelo zale kusasibhelela amadodomodo kama mnandi ngaliphinda habi imodomodo kungcono ekhaya. Ngone ekhaya.